Kanti leli ikhasi lesithupha, isihloko sawo sithi Mama. Bangena endlini uMaMkhize nendodakazi yakho uNondumiso. Lapho uNondumiso uhamba ekhala ngongafihli. Afike adlule ekhishini bese eqonda ngqo egumbini lakhe lokulala. Angene khona maqede avale isicabha alale embhedeni wakhe lona ongandluliwe ebese eyasidinda isililo. Kuthi emva kwemizuzwana engemingaki kungqongqoze uMaMkhize emnyango. Nondumiso, Nondu, vula isicabha mntanami, imina. Kuthulakale, aphinde angqongqoze futhi uMaMkhize. Nondumiso, vula bo, ngikuphathela ukudla. Phela wena awukazi udli nalengane lapho ithwele nayo kumele idle. Aphendule uNondumiso ngephimbo eledlizelayo. Angilambile ma. Angapheli mandla uMaMkhize elokhu engqongqoze njalo. Kuzwakala umsindo wokuvuleka kwesicabha uNondumiso abuyele embhedeni lapho inyembezi ziyazehlela. UMaMkhize uyakubona konke lokhu. Ahambe uMaMkhize ayobeka ukudla kwaNondumiso phezu kwetafula maqede lapho aqukule ikhanda likaNondumiso alibeke ngesineke emathangeni akhe alicamelise ebese elokhu emphululwa ikhanda sakumshushuzela. Yazi ma, ubaba uba ngcono uma eyedwa, kodwa mekwaqhamuka u-anti nje uvesana abhoke ngolaka. Yabona mntana, mengase ngitshela isimanga, ubaba wakho wayengamfuni u-anti wakho. Hawu, ngempela ma? Ehena, phela umuntu owazi wakwazi ukugoba uyihlo imina. Kazi yini-ke eyayidala ukuthi ubaba engamfuni u-anti? Angithi uyazi ukuthi u-anti wakho wayeshadile phambilini, kodwa waxoshwa-ke wezwa la ekhaya ezocela ukuhlala isikhashana. Njengoba umazi-ke ubaba wakho ukuthi unekhanda eliqinile, into ebhedayo akayifuni. Wayelokhu ebelesela ukuthi akabuyele kwakhe loyo. Ngamncenga kuyihlo mntanami, ngamncenga, ngamncenga, wowu lagcina lithambile ikhanda. Okumangazayo ukuthi kwaphela inyanga yonke golokoqo engamkhulumisi udadewabo. Gwiqiqi sibe kanje, sebeyithupha ziyegwayini. Waze wamakhela nansi-ke le ndlu le elapha ngemuva. Pho mina uyozangikhulumise nini-ke mama ucabanga? Khululeka wena. Mina nje ngizolokhu ngimthambisa kancane futhi nje ngiyazi ngizombambaphi. Phela ngeke edle yonke into lapha ku-anti wakho.